time and time again uzohleli kuba khona inyanga igcwale qhu esibhakabhakeni into abathi ngesiLungu i-full moon. Now i-full moon into eyaye ibe nokuxhumana nabantu abanemimoya. Uma ungazazi ukuthi unemimoya uzobona makunenyanga egcwele esibhakabhakeni ukuthi unemimoya, ngoba makukhona inyanga egcwele esibhakabhakeni kuba khona imizwa ethile oba nayo eyayibe i-sadness. Ube umuntu o-emotional kakhulu, engathi uyacindezeleka, engathi ungakhala, engathi ungahayiza, engathi ungavesane nje uyodlalela wedwa. Abanye ngazuthi nje ungathola umuntu ongavela akuhage and then akutshela ukuthi yonke into izoba right, and awazi kwenzakaleni. Kubantu besifazane ivesane ikwenze ube nalama hormones engazi ukuthi usesikhathini, but imood yakhe yashintsha completely mangabe i-full moon ikhona, especially uma umuntu onemimoya. Manje yini efanele uyilindele emva kwale full moon? I-full moon ihleli izoba nezinto ezozirivila empilweni zabantu. Lindela ukuthi iy'nkinga zakho uthole umfutho wokuzisukumela. Uzothola umfutho wokusukumela iy'nkinga zakho. Uzothola i-direction zokuthi iy'nkinga zakho uyilungise kanjani. Ingqondo izobe inento yokuthi usulilahlela ithemba, but umoya wona uzobe ukudriver. Umoya uzokudriver ngoba vele usukhathele. Kade zazikunetha usukhathele, you are drained. So ingqondo isikhathele. Vele-ke ingqondo yonto yokuqala abe-attack-ayo kuthina abantu abaphila emhlabeni ukuthi igqilazeke. That is why isikhathi esiningi singabantu aba-ignorant. Umoya uzokudriver ngoba umoya uyakwazi ukudlala indima yawo. Emva kwale full moon lindela izinto ebekade uzibukela kude, not ukuthi zizoza but zizosondela. Ebese wazi ukuthi usizo uzoqhamuka endaweni ongalindele ukuthi uzoqhamuka kuyona. Endaweni yokugcina ongayilindele ukuthi lizoqhamuka khona. Lizoqhamuka kanjalo usizo emva kwale full moon. Ngoba lukhona usizo, uzolithola usizo. Kodwa ngeke uzulithole lapho uthi uzolithola khona. Uzolithola endaweni obungalindele. Emva kwale full moon uzobona ukuthi uyazitshela ukuthi uyazi ukuthi uma usuka la uzoya kuphi, kanti leyo direction ngeke uzoyithatha. Uzothatha i-direction obungazitshela ukuthi uzoyithatha. Hence I said ukuthi usizo uzolithola endaweni ongalindele ukuthola kuyona. Endaweni futhi obuyibukela phansi ukuthi ayi ngeke, hayi lapha. Bungayicabanga ukuyicabanga, kodwa uzolithola lapho usizo. Right? Emva kwale full moon izinto ezizokwenzeka kufanele uyilindele. Ngizama ukuchazela. Kule full moon emva kwayo kumele ukuthi usihlambulule ngaphakathi nangaphandle. Isikhathi esiningi imimoya yabantu yashigqilaza. Sabantu abangahlambuluki, sabantu abanga-cleanse man. Asinaki leyo nto. Asinaki leyo nto. Kuzoba namandla kakhulu kulo okwazi ukufasta. Kuzoba namandla kakhulu ukufasta kwakhe. Futhi kuzozenzakalela ukufasta kwakhe. Uma ukuthi umuntu ohlulekayo ukufasta, kuzozenzakalela ukuthi kufasteke ngephutha uzithola sekushaya isikhathi esithile ungakadli. Hayibo. Kuzozenzakalela. Kulabo abakwaziyo bangakwenza. Kulabo abangakwazi uzobona kuzozenzakalela. Izalukazi, feminine energy will be on the rise. Hence I said ama-emotions azoba high noma aba high. But loma emotions azothatha indima yawo ukuthi akudirect noma kuyise la fanele uye khona.
Akusona-ke isikhathi semali lesi. Imali ngeke ize ibe khona, but i-direction yokuthi imali uzofinyelela kuyona ukuthi kanjani nami angazi, kodwa izoba khona i-direction, kodwa hhayi ukuthi izoba khona imali. Izinto ezivele zize umkanye. Kufanele kuqale kube khona ukundlalela ukuthi into ize. Mase iyeza, ngeke ivele isuke ize nje emva kwale full moon. Kuthiwa emva kwale full moon qaphela izitha zakho ngoba zizoba nako ukuthi zizimemeze, zizoba nako ukuzikhombisa. So wena bheka i-body language, ubheke nama-remarks abantu, ubheke namehlo abo, ubheke nje nangendlela aba-react-a ngayo uma ngabe uqhamuka. Uzobona ukuthi nasi isitha sami. Uyazi ukuthi kunomoya obuhle we-glow, uthole ukuthi emva kwakwenza le nhlambuluko engisho ukuthi ngathi ungahlambuluka uzoba muhle. Uyazi uzoba muhle. Uzosuleka nasebusweni ukhazimule nje. Uzizwe ulula futhi. Uzozizwa ulula. Emva kwale full moon. Abantu ababhekisisayo kuthiwa bazokwazi ukubona. Bazokwazi ukubona abantu ababhekisisayo. Abantu abanabalozi futhi umoya wabo uzophakama. Iy'ndlebe zizoncinza iy'ndlebe, zizobaba kakhulu iy'ndlebe. Abantu abasolwandle, iy'telo zasolwandle zizophakama emva kwale full moon. Kanti nezitha futhi, izitha nazo zizoziveza. Angifuni zizoba yiningi, zizoziveza izitha emva kwale full moon. Izinto ey'ningi ziyaye zenzeka kubantu abanemimoya. So abantu abanemimoya, whether umoya izinto zakho ayilungise noma awuyilungisi, either way lezi zinto engizishoyo zizokwenzeka. Uzoziqaphela futhi ukuthi ziyenzeka. Ake siyivale, hayi asiyivale.